Ngizwe njani? Yebo. Ukhuluma no King Nuba la inkosi, King Nuba. Inkosi yani? Ubani uKing Nuba? UKing Nuba. Ukumfana wami useZimbabwe. Hayi ngikhona la bona. Ngizwe ungangisukela umlungu lo mlungu omnyama ugqoke. Hayi mani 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 mani. Awuqala ukhudluze lo seceleni mfethu sikhulume nawe, sikhulume nomuntu oyedwa mfethu. Senibaningi kakhulu mase niyacula manje ngisanizwa nje. Oh King Nuba le nkosi yawo sephelele. Uyisula kancane uyithi nje. Angizwanga? Yebo. Ngisho uKing Nuba lo inkosi yawo. Asephelele. Nazo buka nje ngiyakusiza. Bese uthi mina ngiyisiyinga inga. Ngisiyinga ingaphi ngikusiza buka nje nesiphongo sengiyasibona. We we macingwane ngisemqashweni ufuna ngikuphakele. Uthi uthini uthini ubani wena mfana wami? UKing Nuba inkosi yawo esephelele ngithi angikusaluthe nje nkosana. Uthini awukhulume awukhulume mana ngikuzwa ukuthi uthini. Ha hayi ngiyabingelela nje nkosi ngiyabingelela nje nkosana ngithi ikhona inkosi nayi. Ukotini inkosi yakotini le. We macingwane inkosi yakotini le. Hey kahle wena. Inkosi yakotini. Mana, hey. Mana hey. U u la awucula ingoma kaba othanzana ingoma kamasondela ngithi. Yimi lo yimi lo macingwane. Uthanzana ingoma kamasondela ngithi. Yebo imina. Ngithi yimi Mana-ke mana uyaphila lekhanda bhuti nje. Mana-ke mana-ke mani uyaphila lekhanda. Hawu mfowethu ngihlala ngibona ushintsha shintsha amabhulukwe engane zesikole lapha. Uthi uthi inkosi yamabhinca mana uyaphila ekhanda bhuti awukutshela abantu. Ngiyaphila ngiyaphila wena unjani macingwane? Hayi ngiyaphila. Hayi asibonga asibonga inkosi siyaphila sobabili inkosi yami siyaphila. Hayi hayi phuma mfowethu ngoba uyakwazi ukudansa khona ubhimba kodwa lawe lawe uyabhora la wawumbuso. Angithi yimi Mana-ke. uKing Hawu hawu yikho Yimi lento. Nkosi yami. Leli choice. Hey yino. Woza mfana wami. Ngithi yimi uKing Nubo. Oy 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 oy. Mara mfana wami, uyinkosi ye lockdown wena, awuyona inkosi kaloku kuja. Uyinkosi ye lockdown wena. Ngiyinkosi yamabhinca macingwane ngithi Yimi uKing Nubo. Khohlwa khohlwa. Oy oy oy. Ngakhohlwa, ngafiwa ngafiwa. Ngizoshaya le foni ke manje. Khipha le nto. Ngiyedelela wena. Ongidlulisele ongidlulisele Awuvezi inunu leyo. Mana awuyifezeki inunu. Ayisondeli inunu leyo. Leyo athi unayo. Nayi yabhitha bheka yabhitha. U4000. Ngingathenga imbuzi eziwu4 ngiqashe nomelusi. Ngimholele inyanga eziwu3. Abhitha yami le. Hawu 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 amadoda. Uveza isicathulo sikagogo. Ngithi yimi inkosi yamabhinca. Mana veza inunu lapho hleli nayo eceleni. Ngihlala nogqona la umlungu omnyama. Wengizwe ubiza mina ngenunu mfowethu. Cha wona woniwa abazali mfowethu nami anginacala ungangisoli. Wengizwa phela wena nothinani into eyodwa ukuthi uthina u before wena u after wakhe. Ngihlekile sekwanele. Hey, macingwane, papa, macingwane.